Ngikusho la ukuthi uma ngabe ukuthi umgibeli osebenzisa lezi moto ukhalaza ngokuthi uhlukunyezwe udriver lezi moto, before abhale istatement eside esikhulu esikhuluma isingisi hlambe esiphezulu, sayicela ukuthi umuntu akaveze lokho esengikucelile. Nansi itrip ekade ngiyithatha isuke endaweni ethize iye endaweni ethize, imoto inhloboni, uhlobo lemoto, udriver, inumber plate, everything. Uma ngabe kumesha lezo zinto sizobe sesilekelele ekutheni udriver simthole. But njengamanje kwistatement ekukhulunywa ngaso samfowethu ayikho into ayivezile yena ekhomba ukuthi itrip ubeyithathile wasuka phi wayapi kwaphelelaphi. Sibone istatement esibhaliwe, akukho ukuthi nangu udriver weBolt or udriver wa-Uber ebengimrequestile ngisuka endaweni ethize ngiye endaweni ethize then ngase ngithola sengihlukumezeka noma sengibanje inkunzi. Njoba usho ukuthi ayikho into yobufakazi kulokho ngoba yena uyakuveza ukuthi indlela ahlukumezeke ngayo yilena le. Enokwesibili angicabanga ukuthi lafuze mhlawumbe makuthiwa uhlukumezekile la kuyona imoto leyo sikunzima kabi ukucabanga isikhathi sokuthi kusafanele ukuthi liqinisekise ukuthi ngithatha ubufakazi bonke obufana nalobo. Nina nithi kune-email okufanele bekhona, lo email leyo kuyiyona ephethe imininingwane yonke. Abanye bathi ayikho into enjalo. Ikhona mangabe like uma ngabe uzosave inamba zakho efonini yakho, ngiqale lapho uyayisave inamba uchoose ukuthi ufuna zibe sefonini noma zibe kwi-email. Once wena wakhipha ikhadi lakho wathatha i-email yakho wayifaka kwenye ifoni yomunye umuntu, yonke lento iyabuya kuwena, yabo. Njengoba thina si-KZN e-hailing council sike saxhumana noBolt, uBolt ukushilo ukuthi ayikho itrip ebekhona eyenziwe umfowethu ngalezi ikhathi ekhulunywa ngazo, but itrip evelayo itrip esekuseni ngabo 3 nakhona lapho fanele ngabe yena uzivezelile njengoba sengishilo ukuthi nayi imoto engithathile imoto so sikwazi ukuthi thina njengecouncil sikwazi ukusecurate imoto sibheke simthole udriver. Levela ngokuthi lekuseni yapi ngoba uma kuzwakala ngalabo 3 2 bese requestelwa ukushiya imbuzo ke lapho. Nakhona lapho mangabe ukuthi umuntu ukubamba inkunzi ubani orequestelayo? Umuntu ofika kubamba inkunzi bese yakrequestela again kade usureportile ukuthi wena ubani inkunzi. Yakho evelayo le yasekuseni ade requestwa nina njenge e-hailing nithola kuBolt ibiyapi lo trip leyo ibani emsapi kanjani evela ngo3 ekseni. Ngicabanga ukuthi ibisimise endlini amaphutha enziwa abafowethu la, ake ngibeke kanje lento, yabo. Ukuze kuthiwa e-hailing usuke uverifye udriver nemoto ayidrivayo ukuthi imoto yakhe le wena urequestile, yafika imoto yamesha nezinto ofuna ukuhamba ngaleyo moto. Iproblem eyenziwa abafowethu la beze beyithole sebebambeka abanye ukufika ukubone uhlobo lemoto, lezi imoto ezisebenza e-hailing, ufika ucela umuntu ukuthi ungangibeka ngamalini endaweni ethize. Ngaleso sikhathi sekuthatha lo muntu kunokwenzeka noma yini endleleni, awukungitshele ukuthi ngalesi sikhathi sekwenzekile sizokuthola phi thina esikudingayo. So umndeni wakho sabangani bakho ngoba wena ucela umuntu akade eyimele noma uqhwetshiwe wabizwa kwathiwa wozogibela naye imoto wathi wena uzokhokha u150 navumelana. Uma ngabe kusala ifoni yakho kusala iwallet yakho kulo muntu uzomthola kanjani? Kanti makuthiwa sikhuluma nge-e-hailing sikhuluma ngomuntu osuke umrequestile wafika nemoto yakhe efana nale ela kwi-app, kwawuyena udriver waverify zonke lezo zinto, then bese sikukhuthaza ukuthi umgibeli walezi imoto share itrip nomuntu omthembile, nomuntu osendlini noma nomuntu osekhaya. Ngihambe nomzwa kaNgcobo uhamba ngemoto eso yonke into ya corresponda, ngingenile emotweni ngihamba naye. Then after that mangabe usufikile la ufika khona usuzokwazi ukuthi futhi uphinde usho ukuthi hayi usengibekile la ngifisa ukuya khona. La uma ngabe uzobhala incwadi wena uthi mina ngibanjiwe, kodwa manje lemininingwane esicelayo thina ukuze sikwazi ukubheka udriver ayikho, sizokuthola kanjani? And uBolt uya confirm ukuthi ayikho itrip ebekhona uMaxen akuyona iyona lengaveli. Ayiveli kanjani? Ivela kanjani le bese requestelwa? Angithi phela lena angithi lawo amanye previous ayavela efonini yakhe ngoba phela umfowethu esimcelile thina uhlangana naye workshop uyile bahlangana naye wathola ukuthi akhona amanye ama-trip, but le trip ekuthiwa nje kuyona siyibona embheka behleli naye workshop eThekwini. So kwenzeke kanjani ukuthi kuvela ama-trip ngemuva le wena obanjwe kuyona yokuqala ayiveli?
kanti kwenza kanjani? So le email nikhuluma ngayo ukuthi mangabe usuku request ukuthi mhlawumbe mawukuthi uya requesta kufanele yonke bese kuba ukuthi makhona inkinga osubhekana nayo sekufanele ukuthi uvule ifoni noma computer ubheke email address kuvele yonke imininingwane athi bathayike into enjalo Mhlambe manje kufanele kucaca ukuthi ifishane isebenza kanjani lo suke isuke ingezuvela njengoba wena urequesta imoto kuvela yonke into ibe in colors. Mayisivela ngemuva ngithi uyobona uma usushuthe isithombe bese uthola ukuthi mhlambe sesidelete mhlambe kusele ukuthi la kufa ikhanda lomuntu but amagama nemoto kuyavela yabo kodwa kusuke ngingafani njengoba yabona mangase ngikuvezele ngikhulume ngento oyibona kodwa nawe uyawazi uBolt ukuthi mangabe uBolt urequesta kuvela umuntu ombona ukuthi umzongcobo lo mayesefika usuyambona ukuthi ubani lo mangabe kungesiyena uyakwazi ukubona umuntu esithomeni takuyena lo even nemoto mangabe ifika uyazi ukuthi mina ngirequest iToyota then manje kwasekufika uVW iproblem yenziwa abantu ukuze bathole sebele imali iyona le ukuthi umuntu athi ngijahile usechazela istory udriver ngijahile ngicela ungibeke endaweni ethize urequest imoto enye wena why ujampe emotweni oyibona kahle ukuthi akusiyo uyenza kanjani lo phuthe njengana leyo so la ngoba nike naveza nokuthi kwesinye sesikhathi kuyenzeka uthola ukuthi kunabantu akuyibona aba request abangena kwi-e-hailing ngoba siyazi ukuthi lezi imoto isebenza kakhulu ngomoya nge-network kodwa niveza ukuthi laba bantu basuke beblockiwe ibona abagcina benza ubugebengu kulezi imoto anazi ukuthi bangena kanjani mhlawumbe kwesinye isikhathi manethi niyabheka nenze research nithola ukuthi kuvele enye imoto kodwa ku request enye mhlawumbe leyo moto leyo kade yafa yenzeka kanjani lonto ngoba lokho Mr. Ngcobo kuzoshiya umbuzo ukuthi kushuthi akukho ukuphepha kahle kuyona e-hailing uma ngokuthi mhlawumbe nizothina nabantu abablockwa ngenxa yezathu ezithile kanti nina niqinisekisa kanjani ukuphepha kwamakhasimende ukuze umuntu ablockwe ublockwa ngoba kukhona izinto akade eyifakile kwi-e-hailing ekuyezakhe wase wane behavior engekho right eyenza ukuthi azagcina seblockwa kwi-app it's either kukhona icustomer la complain ngokuthi ushayile ngabe ukuthi akahloniphanga bese begcina bethatha inqumo zokuthi akablock but uma ngabe sekuthiwa khona udriver abablock yilabo driver akade besebenza vele kwi-e-hailing uthola ukuthi useme emashop umuntu uyaqhweba isetolo ufuna yonke lento ukuthi woza mfethu ngikuthathe ngo150 lo muntu kade esebenza kwi-e-hailing uyazi ukuthi ku-industry ye-e-hailing kuhamba kanjani even nathi njengoba ubona kukhona let's say uBolt isikhathi esiningi into eyenzakalayo uthola ukuthi umuntu uyakwazi ukwenza i-app yaka Bolt manje a request ngayo ngoba i-customer verify angalutho uthola ukuthi udriver sebelimala kanjalo lo muntu une trip A1 uyaqala ukurequesta manje uzothi mayisenza ubugebengu ngaleyo nto leyo yaphinda ishintshe ingakho sacela ukuthi uBolt kwesisikhathi siyacela ukuthi kube kufane nathi uma request umuntu angimbone ukuthi uyena lo muntu but kuyafana futhi ngoba wena mawufika uhamba nabangani bakho no4 angikwazi ukuthi mina ngizothatha wena kuphela bese ngithi ngizohamba nawe ngoba wena urequestile so laba fowethu kulaba abanye abangenayo ama-app ngasho ukuthi abanye baba benza ubugebengu ngoba ekugcineni umuntu ufika aqhweba umuntu lapha mangabe esemtsotsa umuntu uzotholakala kanjani lo muntu loyo kanti thina masithi usebenza nge-e-hailing urequestile walandwa kini wahanjiswa kini wena futhi wena uqinisekisile ukuthi imoto ngiyibonile yona udriver uyena so mayithatha lo muntu uzokwazi ukuthi umsecurity ngokuthi umfune usitshele ukuthi nanga umuntu engimrequestile uhamba ngemoto ethize lo muntu okuqhwebile kade uyihambela wena navumelana ko150 ayikho into esingakwazi ukuyisho so kule statement esikamfowethu ukwazi ukunikeza isithombe esicela siyacela ukuthi aveze imoto eya request udriver request ukuthi wayibizwa ngobani imoto kwakuyimoto uhlobo lemoto kwakuyisikhathini esukaphi ngoba mangabe kungaveli ima record lapha kuBolt kunzima ukusho okusho ukuthi mangabe kuzovela istatement ngoba yena uthi i-trip ya wipe yasusa okusho ukuthi ngale la kusave khona ama trip kaBolt ukhona umuntu okwazi ukungena ngale phela kaBolt khona kaBolt njengana mangizotshintshe la ekhaya njoba ngila eCruise kune account la ekhaya umuntu okwazi ukusebenzisa i-account lo umuntu uvumeleke ukusebenzisa i-account yabo uma save wala ekhaya ake ngisho njalo so ukhona nomunye umuntu okwazi ukuthinta i-account ngaphandle kwalomuntu ovumelekile la ekhaya athinta i-account so ingakho ke sithi no Bolt uyakwazi ukubona i-trip eyenzekile ingakho futhi uBolt eyayikwazi ukuthi mangabe ukuthi khona umuntu obanjiwe ubekade requestile imoto uzoyiveza uzosho nansi imoto ekade isuka la ngaleso sikhathi leso udriver uzokwazi ukuthi ablock investigate na driver nithi senkundleni zokuxhumana kunilimaze kangana nabantu babhizi babhale enkundleni zokuxhumana bathi
uBolt awudelete ususwe kulimazini abafowethu abaningi including mina ngiphila ngayo e-hailing yabo. So uma ngabe kuzothiwa uBolt awusukuthi kukhona abantu aba-honest abasebenza honest la emgaqweni abangeke basebenza ubugebengu ngalezi zinto esizisebenzayo. Kukhona abantu abakhokhela zona lezi imoto ngawo lo Bolt and Uber esusebenza la emgaqweni. So uma ngabe kuzoba khona umuntu ozosebenzisa i-platform yokuthi uBolt awususwe ekubeni singenayo information egcwele yokuthi wagcwelezeka, kuhamba kanje, sizophila kanjani, kuzophilisana kanjani? Ngoba phela fanele umuntu acacise ukuthi uma ngabe uthi kwenzeka nansi into eyenzeka, ngicela ukuthi ningisize nansi imoto yangibamba bese sithola le information njengana le. So uma nithola ubufakazi njengamanje ukuthi mhlangane noma beyahlangana ngizwa la mangaphosisi khona kuyena kuvezile then ukhuluma kwendawo ukuthi ngizovula icala, ngizolivula ndlela ngicala icala liveli likhona emaphoyiseni. Kodwa manje besothi thina sizocela ukuthi amaphoyisa asebenzisane nathi ngendlela ukuthi lo driver lo ubafu mangabe ukuthi unesiqiniseko sokuthi lento yenzeka akaveze yonke information efonakalayo. Uma ngabe kungenjalo kufanele avule icala lokuphazamisa ukusebenza nendlela esisebenza ngayo, ngoba egcineni okusho ukuthi khona abantu ekufanele baphelelwe itoho ekhuluma iphutha. kusho ukuthi yini enizogcina nivula icala manje? Kufanele silivule icala. No Bolt besingamncenxa futhi naye ukuthi akalivule icala lokuthi uphazamisa indlela yokusebenza kwakhe la eSouth Africa. Okay, ukuthi sife shoot ngaphela angconthola ama result bawakhipha ngoDisemba siyidakele kahle okungcono ngasasi ngesinakeke manje silambile vele yonke lento isithola vele sibusakathaka bafuna sife kahle abagraduate manje nalabo basazograduate sifakanye hayi sinegazi nathi abantu gcina ngosuku cabangeleni